ngifuna ukubafundisa baziyeke bazi izinto zesivumelwano abangene kusona nabanye. So sazi isivumelwano ongene kuso. Angithi ke sengiqedile Nkosi yami kuyahlo. Abaningi bethu bashadile la bacaca. Angithi kuhlukene ukushada ukusayina lapha esontweni noma kuyosayina lapha edududu. Kodwa bese uyocaca uzofakwa lapha esibongweni. Mawungakwenzanga lokho uyintombazane nje ngisho ngabe uyisalakazi. Uyintombazane nje egijima egcekeni amadlozi ayibuka uyazayi inhlelo intombazane futhi kahle iyazizalela. Wasiza labaqasha lentombazane. Ningane zakho ziyaziwe emsamo ngoba zenzelwe imbeleko wena waziyo. Kufana nalento yokuthanda ukuqhambisa ukuthi uMesisi. Phumani kuleyo nto. Akekho uMesisi. uMesisi umuntu osayina amaphepha kahulumeni. Umuntu ocacile umabane. Yini ngisho njalo bafowethu ingoba ucholwe ngenyongo yala esuka khona umama kwakuMamseleku wacholwa ngenyongo kwathi wazinyanyaza kaMseleku hambani naye eyalapha eyosakhela igama avuse umzi. Wayezabiza uma wami ngokuthi umashisizwe kusho umkhulu owayimthanda ezelwe. Angizokuba bazali hayibo. Hayi nibadala kangaka. Hayi ile nto enhlale nenze esontweni kuyasho ngalo yini lemixoxayo. Hayi bakithi hayi akuzwa ngisho ngimkhuza uthi uyayiginina nje le ndaba ayiginindayo asithembe ukuthi zinhle. Hayi yenziwa leyo nto bakithi. Sibuka manje ngisazi nokuthi ade ngithini ngani nje futhi wena ngala usukela uma bengakhuluma wena wakabani manje wakabani wakamagubani nafundiswa amagubani uthi kuyakhulunywa kuthandazo. Hayi asokhuza ingane isikhuze nina nibadala bakithi. Sorry so ke bengithini manje uMamsane noma uMamseleka kakhulu ngoma wami kwakuze kuthi umashisizwe kusho umkhulu wakhe ayimthanda ngoba kwakusho ukuthi amembatha umkhulu wakhe mase yakulwabuzwa kamkade nomsebenzi wona ukuthi ayovusa isivumelwano. Ingakho nje ukuthi uma ubona intombi yangempela hayi lezi zamanje ezimane sihleke siyoshada sambe sihleka lezi zaqala ithi mayisiphume emsamo siyozungezisa isibayikhale kuze kuthethe obabekazi bayo bathi angithi wena waqoma khona wathi asithathe inkomo zakhona wavuma abakhongi bakhona. Ikhalelani ngoba ikhalisa usizi yakulona. Ikhaliso ukuthi kaze ngizolithwala kuze kube segcineni na ngoba isivumelwano engisenzile uthi mina ngiyovusa lo wamuzi ngisho lo ngithathile wangishela angahamba ayohlala eThekwini mina ngizohlala ngoba bazalwane isivumelwano asidipendi ukuthi ongale wenzani kodwa sithi mina ngimi lapha ngoba ngavuma ukukwenza lokho engangena kona isivumelwaneni. uNkulunkulu asisize bazalwane ivumelane sahluleka sona sixolise kena ngokuzithoba esivumelwaneni kodwa esazibambile sizibambe siqine kodwa sifundise kakhulu izingane lezi ezincane ukuthi make wangena esivumelwaneni asisaphili ngoba le izingane makwabheda kanye nje ubona nasesikoleni makwabheda kanye nje sishile phansi makwanjani seyishile makwanzima kanye nje yakhacwa India kabili kathathu sishile emsebenzini sekunjani ngoba bayi-understand into yani yesivumelwano. uNkulunkulu abusise ukushinyala kwezilakhe le ndawo akhule yena ngiciphe mina ukuthi amazwi aphumule emlonyeni wami suke kuzindle inhliziyo yami amukele uNkulunkulu idwala lami nomhlengi wami amen. Siphakameni ke